bheda ngcono sizohlala sonke sihlupheke sonke la. Siyalidinga kakhulu usizo, sesihambile kakhulu. Ngiyabonga umkhulu ngoba ukwazile ukusukuma angizwele. Isimo sala ekhaya sikho right, ngiyazama but ngiyahluleka. Sonke isimo singaphansi kwami ngoba uma engesemdala akakwazi kwenza lutho. Konke kumele mina. Angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise le mali encane esitholayo. Ufune sizame ukuthi sipatanise kube khona something esikudlayo. Alukukho la kuqhamuka khona usizo. Asitholi indawo. Ngiphila ngempesheni yezingane. Izingane ziyasitohoza lawo matoho amancane. Mangeke sikwazi ukuthi silungise lo muso ongaka. Kuyimali asinayo. Sanibikele emakhaya kuphina plan khona sinibela sivela kwenhlangano ethuleleni nibela umduduzo ngawamkhwanazi Sibongo. Singapha endaweni yaseNanda kuthiwa ise-Africa. Siceliwe ke la ubaba wala ecrash, crash khona la abantu abaphila nokukhubazeka la khona eAfrica. Ubaba uzoyisha igama layo. Yini igama baba? Impumelelo of Disabled Rural Community Project. Yebo baba, wena baba usibizile njengenhlangano ethuleleni wathi sikhona usizo lukhona ngapha ubaba ubani? Mina iSibongo ngwakamthembu Sibonga, igama lami nguSamson wakamthembu. Yebo. Umanxele lelinye igama. Yebo. Njobe nje nginonyawo lwangala isinxele ngafaka sicathulo esikhulu kusho ukuthi ngathatha igama lamkhulu. Umkhulu waye kumanxele wathi hayike awube umanxele nawo. So ke ngibuya lapha endaweni ebizwa kuthiwa kaMhlaba yalingana. Kodwa ngilapha endaweni okubizwa kuthiwa iNgwavuma. eShemula la ngikhona khona. Ngafika la eThekwini ngase ngakha isikole sabantu abakhubazekile. Sase sithola i-founder yethu kwakungu-MTN. Ahamba nominister umama Mahobane Zulu. Ongiyena olontshelelo kazana 2014 mhla ka9 August December. Nami ngazalwa ngayo December mhla ka12. So ke esikwenzile la ekhaya ibengibabuka abantu abakhubazekile. Sibanengi nje la eNanda, umnengi babo ngalena ndlela ukuthi labanye abakwazi ukufinyelela lapha ngenxa ukuthi abanganazo insiza kubaletha eCenter. Kwahamba ke ngase kuba ngibona udadewethu ke la, kanti indaba ngiyithola kwezinye izingane ukuthi hayi kunengane kanje laphana ekhubazekile. Bahlala kulela khaya, ngake ngafika kuleli khaya, baba sengafika ngiyabona base bafuduka beza, ngake ngafika kwakunabafana kade barenta bahlala la bafunda icomputer lapha kuthini. So ke sebathi hayi kunezingane, ngithi ake ngikhuphuke ngoyibheka lezo izingane. Nangempela ngafika la awungathola kunengane engicakako nami empilweni, hawu kunomuntu okhubazekile khona la iduzane nami. Ngabuka indlu, ngabuka indawo abahlala kuyona, ngathi akusindawo yokuhlala umuntu okhubazekile la. Nginangendlela ngiyo yona lo mntwana angafikelwa ngumkhuhlane kwanabo bangabhubha nalendlu. Ngavele ngase ngibawo lusizike. Kwase kuba khona iorganization esibanayo yesihlanganisa sisebenzisane nayo. Ngayibiza nayo athi hey siyafisa ukuthi sizoyibona lo ngane. Bayithatha baya nayo eCenter. Bafika wayibona lo ntombazana wathi kusekunenge mkhulu ukufuna ukuthi sikusebenze kulela khaya. Njengoba sikubonile ukuthi kunje yini esingayenza. Hey iroof lapha izoba ngcwaba abaphila. Sase siyakhala kusasa kanti sikhona singumphakathi. So sahlala ke nontombazana ke nogogo ke. Sathi gogo ngizalong nivakashela. Kwafika umunye usisi naye ufikile la yabona kade athunywa ikhansela azokwenza iprogram nami lapha. Ngase ngithi asesikhuphu kwentombi ukaCopter lo untombazana. Asikhuphuke siye lapha phezulu. Uyobona na ukuthi kukanjani. Ayinawo wafika wayibonela ukuthi isimo siyabheda. Iroof ayikho. Manje kodwa abakhona la emphakathini bathini? Nami ngizothini kusasa nangabe kuzokwenzeka into ebuhlungu banqwabeke laphani kunomuntu okhubazekile phakathi. Nami kuyangifaka phakathi.
nami sengifana nomndeni wakuleli khaya ngoba nami ngikhubazekile. Ngize lapha ngoba ngiza kubantu abakhubazekile. Mase ngibona ukuthi abantu abakhubazekile kukhona isikhathi lapho abangakwazi kufinyelela khona. Lapha ngizokwenza njani? Kwaba lusizi ke kimi ungako sengithi lo sengibona Thuleleni yini kunganjani ngimbona Thuleleni ukuthi besingeke inisithatha ivideo kuleya ndawo. Ukuthi sikhale kulabe sizobabiza ukuthi kumbe ababezwelako ukuthi bangasisiza ngamaplango kungenani. Yes uasbestos ukhona yena kodwa awumnandi nawo asbestos kuloya mntwana ngoba leya nto leya ibanga ini ibanga iasthma noma ibanga iTB. Uasbestos awulunganga. So ngokukhula kwami ngizo sengiyabona ukuthi makungalungiswa nje maroom abe mabili mathathu ukwenzele ukuthi nje amane akathi kuyophumula khona lo mntwana ngoba lidonga ngiyalusaba ngase luwele phezulu kwakhe lumngcwabe lo yamntwana. Mina ngizofika ngithini ngelinye ilanga nase kufika intatheli noma sokufika umphakathi nami ngiyayifaka phakathi ukuthi ngiyingcenye yakuleli khaya la kaNgcobo. Ngako ngathi ake ngithi kuma kancane lapho ngendlulisele gogogo ukuthi bona bazizwa banjani. Umphakathi walapha ke nawo angawuthinti omnengana kodwa bayayazi le ndawo. Abomakhelwane nabo bani kodwa bebayifihlile bangafuni kuyikhipha ibe seduzane nabo. Ngako kiloko ke mfowethu lengathi angeke ngindlale khona. Okay. Siyabonga baba, siyabonga nje kuba umuntu onesihe nabanye abantu kungagcini nje ukuyicabangela wena lokho sithi badinga abantu abanjengawe South Africa. Sengiza kuona umndeni. Sawubona Ntombi Endala? Yeah. Kunjani gogo? Hayi ngiyaphila lokho ngasho ukuthi. Ngixolele nje ngathi ngiyakumela gogo intambo yami imfishane la. Ugogo bani? Mina igama lami. Yebo Ntombi Endala. Igama lami engibizwa ngayo la ekhaya kuthiwa uNcane. Yebo. Lesikole nguElizabeth Thembile. Sengukhuzwayo. Elizabeth Thembile ipasi lami seliukhuzwayo ngoba ngangishadile ngashadela ukhuzwayo. Ngisho ukuthi ukhuzwayo ushone ngo-23 unyaka odlule. Yebo. Ngisho ukuthi basebethi ke abakwazi ukungishiya le eShowe baze bengithatha bengilethela ngoba angizange ngithi ngibe nazo izingane. Intombi engakithi eShowe? Ngwaseshowe. Kumagule. Nami ngidingizele eShowe ngikabami lapha neShowe. Embongolwane. Embongolwane la ashona khona umyeni wami esibhedlela Embongolwane. Kokho neminyaka emingaki? Ngino 74 ngazala ngo1949 February 2. Sokhulele impesheni uyayihona impesheni yakho gogo? Ngiyayihona impesheni. Hayi kungcono makho. Gogo size kulolu size lo muzi wakho la nezingane zakho kwenzakalani la ekhaya? Ngifike mina zange bangitshela lo bengisusa leShowe ukuthi indli nje bangifihlele ngoba ngangeke ngize ngivume. Uma ngifika la ngithi mina hayibo injani lendlu minje ngoba umfowethu phela wayakhile yena lendlu. Hawu kanti indlu iwe kanje isilokhiwa kancane kodwa ngoba uNkulunkulu mkhulu ithi noma sifika lo moya omkhulu isale la. Ilokhu ibhidlika ikhala ngala isale ngapha. Isho ukuthi ngithe ugcina nje wakuza imoya emkhulu hayi ke izowela kumina ke manje nje ubuyibona isimi kanje imi kanje. Ungena umoya ungena ilanga meduma izulu kwinto ngathi mina angazi nani ngisaphi bathi phela sasingesikushiye lapha ngoba wawuzosala nobani ngangigula ke nenyawo ke indaba yenyawo uzosiza ubani asibuye ngisho ukuthi ngashiya kunzino angithathanga lutho alukho ngathathayo la kakuzwayo ngeza nezinto zokugqoka nje kuphela ngoba lo mbhede nje emusha ngeza into zokugqoka kakhulu ukuthi ngathathayo ngisengithi ke sizohlala ke silungise lo muzi ayikho imali oba sona impesheni nalo mntwana ukhona impesheni yengane yakhe ekhubazekile nalo yibambela amatoko umpono lo kaMfowethu akho umuntu osebenzayo uNtesile ndiyabona imali iyekudleni iphela gogo hey ke phela kuhlala umuntu endaweni kanje gogo uyabona nje ngihleli kabuhlungu kabi ngithi hayi ngizohamba ngiye einganeni zadadethu athi ngeke uhambe lokhu ngathi mina ngeke yaphela inyanga ngizohamba mina ngizohlala ngithini kule ndle nje ngoba kumele nomoya iyaphakama yenza yonke into lokhuzane hayi khona melina ke yebo ungathi semfuleni
Melina yabo nje ubumile nje kume la Yebo. njoba ngeke kweme lapha konke le ndawo yanetha Ubuthongo Ngihlala buyafika kodwa. ufika leso sikhathi ubuthongo phela buwukufa ubuthongo Yebo. buwukufa ubuthongo bufika ngaleso sikhathi uzuthi manje khushukuthi ngiyaqala ngizothi oh hey nansokisiwa ke ngimemeze naku ntombi kwenzekani ngathi ayakhola uthi umalala phila lo mpilo nje yabona lo mpilo ngihlala ethembeni ukuthi uNkulunkulu ongisiza ngenilanga waze bangivulisa imali lapha bethi kufanele ngithi mina ayi le mali abanginikeza yona incane ngeke iziyakhele endlu enkulu ongcono qhuma igama ledodwa umuvele kwelinye qhuma kwelinye umuvele kwelinye ngoba ukuphindela le engihlala khona eshowe ngeke ngisakwazi ukuphinda bakho umuntu oyonginaka ngoba umuntu wayenginaka wahamba usemhlabeni uhamngena semgodini kho umuntu wayenginaka sasinakana sobabili Yebo. Hayi, siyeza gogo. Sanibonani ma. Ngicela uyibambele ngoba ngikude sisi. Unjani sisi? Ngiyaphila. Yebo, igama usisiba. Nguntomba kaMlotshwa, ngibizwa ngesibongo la ngakhuliswa khona. Mina ngisenabazali ke mina. La ka anti wami la. Ngifike la indlu ingakawe sizowa. So nami la ngihlala khona ngaphelelwa indawo so kwashona abazali babengikhulisa base kudinga ukuthi sisangixoshe. Wangixosha usisi ukuthi labantu angangize ngabo sebafa. Ngangaba nayo indawo ukuhlala kodwa ukuthi ifuna ngithuthe ngibona ukuthi ngenze njani ngabona ukuthi kufanele ngangilethwe vele la ekhaya. Ngilethwe kuanti wami ngisayengane ngisuke emakhaya. Ngangilethwe ngisuke emakhaya ngilethwe kuanti ngathi okay ake ngisuke la ngibuye ngizohlala emzini kaanti wami. Bengangilethwe kuyena vele ngahlala ngihleli nomntwana kaBhuti kwafika isimo ukuthi udadewethu ashone lo mkhwena wakhe ngoba kanangani kwadinga ukuthi fanele ngiyomlanda uma ulanda kwami ngimtshela ngisimo ukuthi ekhaya indlu siyabheda ngcono sizohlala sonke sihlupheke sonke la siyalidinga kakhulu usizo sesihambile kakhulu ngiyabonga umkhulu ngoba ukwazile ukusukuma angizwele isimo sala ekhaya sikho right ngiyazama but ngiyahluleka sonke isimo singaphansi kwami ngoba uma engesemdala akakwazi kwenza lutho konke kumele mina angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganisa le mali encane esitholayo ufuna sizama ukuthi siphatanise kube khona something esikhlayo alikukho la qhamuka khona usizo asithola indawo ngiphila ngempesheni ingane ziyasitohoza lawo matoho amancane mangeke sikwazi ukuthi silungise lo muso ongaka kuyimali asinayo uma uhola impesheni nami ngithola lawo masenta amancane efune ngiwafaka eswini umntwana ngoba lento efaka amanapukeni una-18 umntwana okhubazekile ufaka amanapukeni kumele ngimthengele ukudla khona ukudla angakudli khona ukudla kuhlayo umntwana ufaka amanapukeni usewangaphefumula nje insukwini ngadlula ngaya eclinic umntwana bengabafe bamobilize kushuthi wangena umoya kulendle sihlala kuyona ngadlula ekubaba khansela ngamtshela ngakhuluma naye baba sengibuye eclinic umntwana bengasaphefumula sethule sekhiqiza amagwebu ngiyacela noma umuve laba bawuthunje umuvu anti udadewethu ungimuvele noma ingane ungitholela indawo la bangahlala khona sisale ke thina siwe nendlu ngoba thina siyakwazi ukuyihambela ngicabanga ngoba ngamlanda uma ngamlandiswa isimo ukuthi kuzoba njani ngoba engenangane bengimlahla mina ngoba sisele sibabili imina makhamba yena sakusesele umuntu imina engigadele izingane imina engigade yena uthembele kumina isikhathi esiningi la ekhaya phezulu olusizo lungaka ukhona nomntwana okhubazekile imina uzalo wena yebo umuntu oneminyaka emingaki una 18 years ukhubazeke njani mhlawumbe kumuntu ukhubazekile nje akenza ilutho akahambi akakhuluma akahlali umntwana uhlala ehlelele nje na 18 ngiyambeletha kuphela noma ngihamba ngenzani ngiyambeletha akenza ilutho uchair ngangiyitholile kaMashi usongo ubude bakhe ngoba usemude uchair akangisamfaki kuyona siyavele yafa akasenayo yona kodwa wheelchair mayingaba khona ngakwazi ukuhlala
Yebo ngakwazi ngamhlalisa kuyona ngoba ubeyisebenzisa le kodwa eyingathi yibhaki khona le ibhaki not wheelchair akakwazi ukuyisebenzisa ngoba mncane emzimbeni akazange abe umntwana lo khubazekile omkhulu waba wehlile emzimbeni mncane. Sonke lesimo lemoya kulendlu enerope wile kanje imvula inayila ngaphakathi Sinayela ngaphakathi. noma nekwazi ke mhlawumbe ukunyakaza mhlawumbe nibheka amaconsi yena akakwazi ukuthi Akakwazi ukunyakaza. Mina engize ngicabanga ukuthi okay kade ngivala nje ewindini lapha ngena umoya. Livele kwasuka lokho bengivale ngakho ngavala ngambalekisa ngamletha ngala ngavala ngaqonqotha ngoba ngenzela yena ngimbathisa ingubo eziningi ngize ngimfake isigqoko ngimfake igown ngenzela ukuthi angangenwa amakhasi. uyakhuluma Akakhulumi akenze lutho. Ngiyamphendula mekhala mina engazi ukuthi okay uselambile sefuna ukudla. ngibuza leyo khuluma ngoba mhlawumbe ukuthi kuyanetha mhlawumbe kuyakhona ngishaya iconsi umuntu uyazivela ukuthi ngishaya lapho Hayi akakhulumi. noma sengikhathele yazi ngifuna ukuphenduka uma ngifisa ukuchama ngifuna ukuchama futhi njengoba engakhulumi nje uma kuneconsi uma kunethi imvula liyoshaya nje uyozobona ngaso sikhathi ukuthi umanzi enifisa ke mama mhlawumbe ukuthi nilekelwe ngakho ngiyakho ukuphi kahle kahle umqoke Bese kufisa nje ukuthi iroof kahle kahle iroof namaplangwe yebo mase ngoba mase kubambeke kwaphezulu nje imvula ayidingeki izingene ngoba imvula iqala lapha eyehliti igcwale ngaphakathi yagxagxaza ngishanele ngibusukubonke ngishanelana nemvula ngenzela ukuthi ingangene emarumini la kumanje ingena kakhulu kumfana lo kamalume ingena kakhulu akukho la ingangeni khona sisuka singalele thina netha sikhiphana namanzi ukuthi angavele impahla sezonile vele asenalutho konke sekuvodlokile osofa senalutho nje imvula but besicela abandla ngosami ongase asibona ngosami ongase asidabukele siyalicela usizo kakhulu noma yini le roof namaplangwe noma amawindi ngoba kuyabheda okunye ke mhlambe sesingakwazi ukuyizamela kodwa besicela kakhulu iroof nje ebhedayo. Sengaze no dadwethu abaleke ngoba nawe uyasaba mina ke nginqaba ukuthi angahambi ngoba ngiyasazi isimo ngoba baxosha mina uyena uzoba njani engcono sihlale sife sobabili la efa khona ngamtshela ngathi la ufa khona nami ngiyafa angeke ngikudedele wendawo noma ungangizonda uthini ngeke uzohambe mayiwa le roof izowa nami naye nalezi ingane kamalume ngoba ayisekho vele lendle ehlala kuyona sekukusho senatha khansela akhuluma nobaba khansela kaningi ubaba khansela wafika nabaka disaster basinika ama plastic la mnyama esiwafake lapha phezulu sayigibelela thina futhi ngayigibelela mina nomfana sawafaka umoya uyaphephula siphinde siwabuyisele sibophe kuphinde kuphephuke sibophe nangesikhathi lezi iphepho lezi kufika imvula enkulu futhi ngamfonela futhi ubaba khansela ngathi ubaba khansela shuthi usuzofika usuzothatha nje unyawo lami usulibona noma lengane yami ekhubazekile akukho ubaba khansela ungangisiza ngakho wathi ubaba khansela uyazama uyangena iminyango la nala usazama usizo ubaba khansela kadagcina wagcina nje efike naba disaster kabili kathathu awangabuye waphinde wabuya eyozwenza kuthina ngaze ngabuza ukuthi kanti kufuneka siyephi ukuze sithole usizo ngoba ngicabangela umuntu omdala ngicabangela ingane ekhubazekile thina singaphuma sibaleke but ngeke ngize ngibashiye laba abadala ngoba bona bathembele ufuna ngiqukula umanga la uma akakwazi ukuhamba ngibamba umanga la ngibambe usinenhlanhla ngala kanti masihlala ngaze ngasho ngathi indawo yala ekhaya inkulu noma sibekele noma okuncane noma kuyitenjanyana akhiphe laba bakhona bagulayo ngoba thina siyakwazi ukuyibalekela. Ngiyabonga nami. Sifile John. Yebo kaphela baba. Noma sibuza nje impilo phela ngoba iyahlala emakubele umuntu uyayibuza impilo yonke sesibona isimo. Siyazibona isimo nihlele ngaphansi kwaso umthetho wethu. Yebo yamabonga. Ngiyacabanga nawe ukuthi kunzima lokho wena umfana ofisa ukuthi ngabe ulekelela umndeni wakho ngokungaba nakho but amandla mangabe ngekho nemsebenzi ngekho. Ulikhona.
Kukhona mkhulu. Yeba kukhona kakhulu but. Yeah. Wena kuphela ufana la ekhaya. Yebo mina kuphela umfana wakhaya. Futhi uma kunetha nje ebusuku kuvuswa wena nawe. Hey kuba njalo awu. Vuswa mina ngigijima namabhakede so bamba ngala sikhongozele ngala. Hayi. Na plastic laba boy bephephuke bepheshula umoya. Buye ukuthi kusebusuku. Esigibele la phezulu sibabambe sibabophe. Uma singababophanga imoya ozongena. Kodwa besendlini. Awulali. Yeah. Ngicabanga ukuthi nawe usunamahlelo ngishokontanga bakho noma abafane bakho la ekhaya. Hayi. Unjalo impela kodwa phela ikhaya. Yeah. No, ngiyezwa mfethu. Ngiyezwa. Ko. Hayi, Ntombi Ndala siyaluza usizo nibhekena. Siyaluza usizo gogo. Acela ke nisize nje mina sifakele nje iroof nje ukuthi indlu ingaweli kuthina. Sohlala kokubonakala oba sikhola lo mpeshenyana thenga cement plaster. Mabe kuplastela kuma ngaplast sohlala nje. Sendele ukhulu ukuzana. Yeah. Siphile. Siyacela ukuthi nisize. Awukhulu bakithi ngoba kho umuntu osebenzayo la ekhaya siphila ngalowo ndlela leyo. Yebo. uNkulunkulu kodwa usasibekile kodwa kuzimbula ke manje ngiyacabanga nje bakuzimbula ezinkulu nje ukuthi uzoba njani kule ndlu nje iseli kuyona. Yebo. Yeah. Siyabonga gogo. Taka baba. Baba, hayi angithanda ukubonga kunyathela kweni kuleli khaya. Izandla zehlula indlebe. Sesiyoncusa nje impela ukuthi abaSamalia abalungileyo mabezwa kumbe lo mbiko lo njengalona benami bengajabula. Kuyasho ukuthi behluleka kungibulala laba babazama lapha kusho ukuthi ngangilindele inkonzo lefana nale ukuthi khona inkonzo okufuna ukuthi uyisebenza Mthembu. So ngiyabona lokuthi iNanda seyaziwa kuyo lonke indawo ukuthi iNanda ikanjani kodwa sesaphila nje ngesikhumba nathi kumbe sagcoka leya nto kuthiwa igcokwa ithothoyisi ukuthi ingagodoli sesikufudu kodwa nakuthi kubuya imvula sifihla amakhanda kanjalo mfowethu ngathi umsebenzi owenzako sithandazela ukuthi ungapheli kungagcini la kuthina noma kungagcini kulomuzi kodwa undlulele nakwabanye nabanye. Siyawubonga kakhulu kumdali ukuthi umdali ngiyena lo wazi impilo yomuntu. Singazama thina ukupatanisa nakuhlanganisa lapha nalapha. Siyabonga kakhulu ithimba onalo. Siyabonga kakhulu. No. Siyabonga South Africa sizongena ngale ke siboye nomntwana lo abahlana la ekhaya umntwana lo phela nokukhubazeka. Nibona mama nje sokuma eyangale ungathi uyena okhalayo ngale njengoba de sibuza ukuthi uyakwazi nokukhuluma uma mphuthuma uyobheka yena. Sizocela ke kulabo abangaba namandla nothando lokulula isandla sibo sisiwe siphaka kunesamukela kulomuzi lo nganza wethu usizo la ngiyazi mhlamba ngeke nalibona kahle nonke uma ulibuka mhlambe kwi-view camera but uma usufikile la usozibonela ngokwamehlo enyama ayi kwamina ngeke ngikwazi ukulala nganza wethu ngiyalazi lona usizi lokunethwa endlini kodwa lolu la lungaphezulu kwamandla i-roof nje yonke nje ibolile yebo i-roof bestazi uyaphila uthuze waphuka ngenxa ukuthi kucrackela amaplangwe lawo asedliwe umuhlwa iwona lawa crackile yenza ukuthi i-roof iwe so nje the complete yonke nje i-roof idinga ukuthi iqalwe kabusha. Nanodonga ke lendlela olucrackile nalo olunyakaza ubona ukuthi nje it's a matter of time ukuthi lengawa futhi maluwa luwela kubona njengoba uyizwe njengane ekhala ngale udongo likuyona lengane ngale la khona ingane nalo ubona ukuthi liyadinga ukuthi luwiswe njengoba seluyingozi kwalona
njengoba futhi kuzana nezimvula njengoba phela sesingena kwisizini manje sehlobo ngizoba iningi imvula nemoya engathi ke kulabo uNkulunkulu angakazi ukuthi masinqonqoza kubona inhliziyo zabo singathinteka bakwazi ukuthi basondele kula ekhaya bakhipha abangakhipha sikwazi ukuthi kukhavike le room yale i-roof yaleli khaya leli. No, siyabonga. Nisale kahle emakhaya. South Africa niyayibona ke indlu singaphandle kwi-view la ngaphandle ngicathi niyayibona indlela eyiyona i-condition yale ndlu le beshutha siphakathi kuyona iyona ke le indlela ebuya ngayo la ngaphandle. So ke bonke labantu kade sikhuluma nabo balomndeni bahlala la ngaphakathi. Imagine ke makufika nje imvula njoba isimo sinje liyaduma izulu umoya konke kulapha ngaphakathi. Nengane le ekhubazekile yonke nayo bulapha ngaphakathi. So ke siyanicela South Africa laba bangakwazi ukuthi balekelele ngempela enhlizweni zabo balula isandla ukuthi nakhe sikudingayo nje ukuthi i-roof yalendlu kakhulukazi sikuphuthuma kakhulu i-roof amawindi ke sekuyolandela kodwa nje i-roof ngane zakwethu kungaze kufike lesimo seyimvula. Niyakubuka lesimo sidabukisa kanjani indlela okuyiyona njengoba ngisho nami ukuthi ngeke ngilale kulesimo esikanje nami ngumuntu but kodwa mangabe ungenanye option ungalala la. Kuyajabukisa siyacela ke laba bangakwazi ukuthi ke balekelele bangakwazi ukubathinta mhlawumbe umndeni nawo bangasithinta kule number le ithini number bafu kunamba ke yocingo nganza kwethu yena level ngaphansi lathi umfatha sipha yona nansi iyavela escreen. Siyacela kulabo bangakwazi ke mhlawumbe ufisa ukuthinta umndeni labangakwazi bafisa ukunikela ngothando labo bathindele number le ngaphansi izobe ngena direct wona umndeni kanye nathi ke njengenhlangano ithwileni bangasithinta uma kukhona mhlawumbe abafisa ukuthi nathi basithinte balethise umnikelo bangawuletha kulo muzo la ekhaya. Singacela nje ukuthi siyomukela noma ngabe yini olakha siswami. Sobonga masithola usizo nkosami sobonga kakhulu sekuyisikhathi eside sihleli le ndawo iveli nje. Siyacela nkosami sisacela for iseke impilo yagogo neseke impilo yengane nathi nje uqobo ngoba sonke sisengozini ngoba sihlala endlini nje sobonga makunokho noma ngaqhamuka noma yini sobonga kakhulu ngiyabonga. Okay. Siyabonga South Africa siyabonga ke ilona ukusiza South Africa la mihla ngemihla imndeni ebhekana ngokuhlwana kwakho ungazibona uhamba nje laphana umuntu eqinile egqokile kahle muhle awulazi usizo lakhe abhekene nalo apha nthini mhlawumbe uzosondela eduze uzobona nathi sesifike sobona usiza lomndeni siyacela ngani zakwethu nisilekelele siyabonga sala kahle emakhaya.